awukwazi ukungitshela ukuthi ubhemisa abantu abadala but ubhema ikhodi. Awukwazi ukungitshela ukuthi wena ubhemisa abantu abadala but ubhema imenthol. Sekuxutshwe nezinye izinto. So akusase yiyo le abantu abadala. It's either uphethe ipepi, ubhema imboza, le engaxutshwanga ngamanye amakhemikhali, meaning ngikhuluma nge-BB. Angikhulumi nge-boxer. Ngikhuluma nge-BB. Noma uyophahla. Ne? Lento ozoyibhema uthi wena ubhemisa abantu abadala. Mele kube yinto ozoyisebenzisa mawukhulumisa abantu abadala. Awukwazi ukusebenzisa intsu uphahle ngayo bese ubhema imenthol bese uthi ubhemisa abantu abadala. If you feel wena ukuthi ingubo emnyama iyizilo, it's a feeling yakho. Yeke hlala kanjalo. Kukhona umoya ekuthiwa yinzunza. Khona emnyama, khona emhlophe. Uzobathola abantu bakhona, umuntu wakhona agijimiswa yingubo emnyama. Umuntu ongayazi ayinyanga bazomuhlabela bathi siyageza, bakuhlaba kanti lo moya ufuna ukukhushulwa. Inzunza it's a package esikhwameni somuntu. Inzunza i-part and parcel yomuntu. Umuntu onenzuzo yakhona ukuthi abe crippled angahambi engalimalanga phathalana. That's why ngithi ngifike la usizi ngoba mina mangiyophakamisa inzuzo bengakhona ukuhamba. Mangiyombathiswa leyo ngubo. Uma wami ngahambiswa eMozambique uma wami angazi because ugobela wami athi angifuni umuntu ozosala abambe inhliziyo ukuthi uyobuya nala uyakhona. Umuntu othwasele inzuzo emnyama. Knowledge yakhe othwase emntwini inzuzo emnyama. Knowledge yakhe nomuntu othwase straight enzuzeni ayifani. Umuntu othwase inzuza nomuntu othwase straight enzuzeni. Yeah. Is that what you said? Mina ithwase kubaba kaToto ne eMozambique. Ubaba kaToto unomhlanga la emuva. I always say kubantu ngithi umuntu mengakutshela ukuthi uthwase emanzini mphathanani athi kuwe mina ngahlala emanzini ngathwase emanzini uthi ngicela uthi uvele uthi nje ngicela ukubona umhlanga wakho emqolo. Mina angithi bathi ngikhuluma ngokwami ugobela. Uthi akakutshengise. Yazi abantu babakhohliswa kakhulu. Umuntu ayinyanga abe lapha. Mina ngahlala 3 months emanzini. Mina ayikho inyanga engahlala 3. Mina owami ugobela wahamba before ayeza 12 years. Waphuma egugile. Ugobela wami naye kuze angithathe angimukise enzunzeni is because of my inquisitiveness. Nakhona ngayohlala few minutes but it seemed like a long time but it was few minutes because I couldn't breathe the way abantu balapha baphefumula ngoba mina umhlanga nginawo. Oh. Do you understand? So I had to come back fast. Right, angeke ngiphinde ngiye lapha because abantu bakhona bangirigade yabona njengo ngathi nje mhlambe I'm not homophobic but uhlale nomuntu waseZimbabwe then you will feel a smell as different than ours. So they felt something like that ngam and then I didn't like that. Oh. Ladies and gentlemen, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. Your host, Chef Pathanani Mbata. Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. My name is Pathanani and I'm your host, the chef of the nation. With the queen herself. She is back. You know what's nice? You know what's nice? Bayakuthanda. Dr. Shabalala bayakuthanda. And bona bathanga back.
bayakuthanda yazi ngibawe lapha ku Facebook Nkosi yami bantu bami yazi bebonga bejabula nangolwazi obapha lona ngoba yazi ukuthi enginto futhi ngoba ngihlale ngisho ngithi mina ngiyanibonga nina ngoba abanye abantu ulwazi lolu nini banikeza lona bayakhokhisana for lo. Yes they do. And abanye bekhokhise nje ulwazi olungekho belahlekisa abantu. And nina ngiyanibonga ukuthi niyeza la nesikhathi senu nize nizokhuluma nalama manchies lawo. Niwacebise lapho nalapho. Nibaphe ulwazi. Honestly, I don't take that for granted. But let me not take a shine away. You need to introduce yourself. We are growing every day. So you need to introduce yourself. Nangasi ke mina ngumlaphi wendabuko. I'm a motivational speaker for usiko, ne culture, traditions, spirituality, African spirituality. And then again, I'm a teacher every day ku high school. So ngijwayela nje ukufundisa mina. Umsebenzi wami ukufundisa. So ke uzothatha le uyithathayo from me because I don't generalize iphathanani mina. Ngithi mina ngithi. Le eyam hayi ngithi ngoba kunje ngithi mina ngithi. So ke uzoyithatha la ithathayo ayiyekele ngamsebenzeli. But iqiniso lesintu ngiyalisho mina ngicabana nezangoma every day but okusalayo I always say umntwana omuntu omnyama akumelanga arobheke sikhona. Asingarobhanini thina ngokwethu. Asibonisane. So I'm standing for that. Wow. Thokozani bantu abadala thokozani. Wow. Yazi ngithanda uma uthi umuntu omnyama akumele robheke. Arojo futhi umunye umuntu omnyama. I was going there. Asezidile ukuthi asirobhenda belunga sibathwasiseni babhadala. Awu Dr. Shabalala uzoboshwa. Akithi manje bayakwenza phela bayabathwasisa. Bayabathwasisa bathanani. Bayabathwasisa. Manje ke bengithi mina asibathwasiseni bafethu. Ukuthi ngikhuluma nabo amamantshisi abayinyanga. Mina angeke ngikhona ngoba ngasho ukuthi isilungu sizongihluda. But ke abasikhonayo abakwenze bese bayabachaja. But hayi umuntu omnyama. Umuntu omnyama ngiyacela. Ngizofika kwamantshisi ngiyisho bese umuntu omnyama uhlala phansi bese uyasho ukuthi lo gobela wangiroba. Ngoba hlezi ngizoyisho mina. And wena awulali yasophahleni yokwenza hlezi ngizoyisho and akusimi ngedwa. Uzoyisho. Ngoba mangabe ufuna ukuroba abantu roba labelungu bafethu akusiyeke nabantu abamnyama. Abantu abamnyama mele sibambane sisizane sikhulisane. Wow. Ubaba khade bebekathi i-enemy yomuntu omnyama umuntu omnyama. I-enemy yomuntu omnyama omunye umuntu omnyama ingakho thina izangoma singakwazi ukubambisana sibonisana senza siloko sisa attackana siya debate senzani and then omunye nomunye uzosho ngendlela azingakhona singakhona ukuhlala phansi sibe ne common ground sihambe ngendlela eyodwa. It's because of competition is too high. Because of umuntu omnyama akakwazi ukufisela omunye umuntu omnyama into right. Yasho ngoma umuntu omnyama akafuna ukubona umuntu omnyama eyaphezulu. Anyway, thank you so much. Usichazileke ukuthi ungubani and of course nonke niyamazi uDr. Shabalala, the resident of Images and Thoughts, and she's always here willing to educate. Yes, Dr. Shabalala, yazi kunento engifuna ukungifundise ngayo. Kunogwayi wesiZulu wesintu if I'm not mistaken kube isinefu sementoli itaxi into imboza insangu ake sikhuluma ngogwayi. Yabona babathi ama surprise what Wavele wasipha into yakho dokotela kanti ngitheni mina. Angicela ukunikeza i-example ngami. Ugwayi into sacred traditionally and is addictive. Ne? Right. Kukhona ugwayi esithi isnemfu. Siyatshalwa. Iblara.
siyakhona ukubhema ngamakhala, siyakhona ukuthi umuntu ayithathe bayakhona ukuyenza ngamanzi bayiwomise lapha abahlanganise iyaboshwa iyabhema. That is the safest and yiyo ekhona ukuconnectisa nabantu abadala. Awukwazi ukungitshela ukuthi ubhemisa abantu abadala but ubhema ikhotli. Awukwazi ukungitshela ukuthi wena ubhemisa abantu abadala but ubhema imenthol. Sekuxutshwe nezinye izinto. So akusase yiyo le abantu abadala. It's either uphethe ipepi, ubhema imboza, le engaxutshwanga ngamanye amakhemikhali, meaning ngikhuluma nge-BB. Angikhulumi nge-boxer. Ngikhuluma nge-BB. Noma uyophahla. Ne? Lento ozoyibhema uthi wena ubhemisa abantu abadala. Mele kube yinto ozoyisebenzisa mawukhulumisa abantu abadala. Awukwazi ukusebenzisa insu uphahle ngayo bese ubhema imenthol bese uthi ubhemisa abantu abadala. Wathi kwaba nalephunga leviksanyana kusase yiyo. Sokubhema wena ngama cravings wakho ngeaddiction yakho. But mangabe uzofica umuntu ephethe ipepi efake insango ethi ngibhemisa abantu abadala, insango khona ihlangane neBB, miyeke khuluma nabantu abadala lo muntu, ubhemisa abantu abadala lo muntu. But wazi wamthola eyiroli lensango ayihlanganise neStevie Center neRG sekuyinto efunwa uye because vele uyayithanda insango. Ayisena ukuthi kunabantu abadala phakathi iaddiction yakhe. Mina ekhaya benginayo lento ukuthi sengifunde ukubhema. And ngathatha iadvantage ukuthi ekhaya bayazi ukuthi nginedala zamadoda. Ngibhema ikhotli. But once ngifike emsamo labantu bathi sibhemise. Yila madoda kimi. Mabathi sibhemise ngithatha ipepi, ngifaka insango, ngifaka iBB. Ngiyabhema. If I feel ukuthi angifuni ukuyibhema ngaleyo ndlela, ngishisa impepho, ngizibeka phezulu lezinto so that zinuke endumbeni. It's not always where you have to inhale. As long as inganuka, then it's enough. But once uthi wena uyabhema ngoba ubhemisa abantu abadala, but uthola ukuthi ugwayi lo obhemayo awuvumeleki emsamo ubhemisa abani. Ngoba labantu abasemsamo babhema ugwayi othile. Now, insu lesisebenzisayo it's a duplicate. It's not the original snuff that you are supposed to be using. Khona abantu abathi thatha isnefu ugeze ngaso uhlanganise nempepho for idalo nani for idlozi nani. Isnefu yes, but isnefu bani? Khona isnefu samandulo sabantu abadala siyagaywa. Hayi lokho kwenzu sisibhema nina abangithuke. Kodwa ke isnefu senzu samanje sisibhema thina because of siyathanda ukubhema isnefu. Akusiko. Njengami nje ngibhema ikhotli angeke mina mangihlola phathanani ngoba ngiyayibhemela ke mina. Mangihlola ngingaphathanga ugwayi ngondo amayisebenzi kahle erela mayibambi kahle. But it's not because of idalwa zami kubhema ikhotli, it's because of ngisijwayeze mina ukuthi mangiqala ngijula ngifuna ukubhema. And what is the cigarette that I'm using daily? Ikhotli. So ngizofuna ini? Ikhotli. Yingakho kubalula for me ukuthi mangihlola ngibhema ikhotli
It's not because of ngikhuphula idalwa zakithi. It's because of into engiyaziyo ukuthi kuba lula for mina mangiphethe ugwayi. Asihlukanisi. Singaba pendi kabi abantu abadala sithi thina abantu bafuna kanje so that it will favor me in public or ekhaya. Mina ngabhenyiswa ubustoti. Ugobela wami uzwani lalele khona uyazi ngathi mina ngiqala ukuhlola amathambo engifundisa amathambo bengawaboni mina until kwafika i-patient iBemi Rothman yathi manginukelwa yile ntuthu ngangasawabuke amathambo kodwa ngakhona ukuthi ngimtshele exactly lento azengayo ngokuzwa le yantuthu. But if mina idlozi lami liyabhema makumele ukuthi ngihlole why ngingabhemi Rothman ngibhemi ikhotli. Ikhotli ithandwa ubani? Wena. Because angikwazi ukuthi ngisestradeni mina ngibophe intsango. Mina elami idlozi lifuna intuthu entsango and alishongo ukuthi angibheme intsango. Lifuna intuthu yentsango. It means ngingacela umkhulu lana ngithi ngicela ungibhemele intsango noma sebayifuna ukuthi ngicela uhlale endombeni ungibhemele intsango nayi intsango ngicela ungibhemele yona just ukuthi kunuka. It doesn't mean ukuthi mele it's a must ukuthi mina ngibheme no. And intsango yakhona mase kwenzekile lokho ebakufunile ngaleso sikhathi it's not like it's going to be an everyday thing. Bayifuna ngaleso sikhathi. But thina izangoma because we tend to use into zedlozi to our own advantage. Kwa mina ekhaya bazi ukuthi ngibhemisa amakhehla but ngibhemisa kanjani amakhehla ngibhema ikhotli. Yeah, understand? Maba ngibona ngiphethe uyabona mangangibona ngiphethe ipaper. Wazi ukuthi seyishubile manje seyifunwa yilabantu. And akule paper mangayibheka uyothola iBB or intsango. And intsango yakhona intsango yesintu angeke ungithole ngiphethe laba le ethengiswa kuphi bathi kuse Pretoria lapha kuphi intsango khona bathi shaya kanjani enjani ehlanganiswe nani cha intsango nje phecelezi etshalwayo. You understand? Then amablara akhona ayawomiswa lapha yana in then ngiyakhona ukuthi ngiyifake eplastikini ngiyibeke emsamo yiyo leyo ebhenyelwa abantu abadala. Same applies ku snave. Sayithenga into eMandiyeni asazi ukuthi yenziwe ngani. Sayithenga imenthol eMandiyeni angazi ukuthi asazi ukuthi yenziwe ngani. Kukhona isnave esitshalwayo. Mangabe uthi wena isnave mina ngiyasibhema ngoba ikhanda labantu abadala Nkosi yami mangabhemela isnave in ungasitshela manga ngoba mangabe bekuyikhanda labantu abadala lifuna isnave belizofuna isnave sesintu esigaywayo hayi le tosi oyithenga emakuleni. Le tosi ekuthengwe amakuleni inama chemicals lawa azwenza ukuthi kube nento enzakalayo ebuchopheni bakho. As much as kwenziwa ugwayi okuyisigarette ukuthi kube ne-fulfillment ethile ukuthi ngibhemile. But singabathukela abantu abadala bekho lapha i-addiction yethu nje. Wow. Hey. So I hope the Manches are listening and I hope the Manches are learning. Isnef kahle esabantu abadala ilesi esigaywayo. Yes. Muzo hami yosithengela lesi esinye esinabo mentol Uwe lapho na. into and what. Awuwe lapho. Mara kodwa khona ezinye ezingana mentol nazo futhi cha. As long as singasi isnef esigayayo sesintu. So uyithandela ntana sekhaya indaba ukuthi uzoyithola into ekuzoba addictive kuwe. And then uzohlala uphila uyibhema. Angikona ukuyeka ikhotle manje mangana khotle ungibona ukuthi ngiphume kangakanani la. Kuningi dokotela. Lo ngifuna le khotle. But kube
bengibhema iblara labantu abadala. It's very strong. 2 pulls. Bengizoba right for the whole day. But because it's addictive. Into engiyiphila ngayo, engizijwayeze yona mina. Akusho ukuthi angeke ngikhona ukuhlola mina mangena code. Ngisijwayeze mina ukuthi mangihlola ngifuna icode. Umkhuba nje wakho. Orongo. Thank you, Dokotela. Let's come here now. Dokotela, the other time besikhuluma ngengubo emnyama and ngakubona ushintsha. I don't know what was happening. Ngathi but ngizomthola. Ngathi ngizomthola. Ngoba mina ngiyathola manje. Can you please educate me? Kahle kahle le ngubo emnyama ngoba mina ngicabanga ukuthi ngubo emnyama iqoka abafilokazi or ngubo emnyama yabathakathi. Ngiyadlala. I'm very protective on that one, and ngivele ngizwe ngenhliziyo ebuhlungu. Yabona ngingakuzonda ngempela if you can just discredit ingubo emnyama. Ngingakuzonda ngenhliziyo yami yonke. Because uzobe ukhuluma into ongayazi. Okay, educate us so that Fana singasitholi sesizondwa udokotela. Hey, ngizokuzonda ngempela nje, angifuni ukucamba amanga because kuze ngifike kulelo zinga lokuthi ngizokhishwe elwandle ebusuku ngiyombathiswa leyo ngubo bengisebunzimeni bedlozi elingajwayelekanga bathi idlozi lenzonza and ngikhule ngaba inyanga ngingayazi nami bengifana nabanye abantu ngithi mina angeze ngisho i-all black nje ukuthi ngiyigcoke nje. I felt ukuthi it's a taboo for inyanga in but ukukhula kwami ebunyangeni mase ngifikela nami leyo nto ukuthi sekuyisikhathi sokuthi hambe uthatha lengubo. That's it was not easy. That is why ngithi ngingakwatela because kwama rituals that you have to go through kuze uyophakamisa leyo ngubo. Ngiba nesizi mangikhuluma ngalento. Ngiba nesizi. Kukhona abanye abantu engabafica 3 Ntathakusa ngiseNatali eThekwini. Bekhona abantu abafaka ezimpurampura ezimnyama bayoyenza insebenza babazoyenza ngazi bebazoyenzana. And because thina besiza kukhona ezinye izangoma ngathi banethunya ngoba befaka iMinazareth. And they were talking izinto ezingekho right ngalabantu abase already baselwandle. Ngavele ngajika ngathi gogo. Ngakhuluma la khona uyazazi. Ngathi gogo ungayikhulumi into ongayazi kabi. Ungayikhulumi kabi into ongayazi, into ongayi-understand. Ungambona umuntu afaka ingubo emnyama. Uyazi ukuthi emazweni ase-Afrika phezulu makuthiwa umuntu uyazile uzilela indoda ishonile ugqoka ingubo emhlophe akayifake emnyama. Bafaka ingubo emhlophe thina ama-Afrika ngoba siya-adopta siyayifaka emnyama njengenzilo because we adopt izinto. Ebunyangeni amazinga obunyanga mawuloku uhamba uyokhuphula ithunywa zakho uthole iMinazareth uthole iphika zakho ukhuphule mhlamba amakhosi uyothola umyeko wakho uyothola mhlambe amabheshu wakho nani uhambe uyogidisa inguni uyogcoka iregalia yasinguni enobuhlalo nani uphethe induku yakho wenzani ugida isinguni mhlambe uyadirumbela noma wenzani bese uya emdzaweni bese uyofika emdzaweni uyofaka amazango wakho uyofaka into zakho zomdzawe uphethe umntundu wakho uyekhaya kwathini ufike mhlambe kumajaji ufike amajaji baphethe amagawuni wabo ya understand uyofika kumahosana amahosana nabo bafeke ezabo bese ufike ezunzini khona inzunzi emhlophe khona inzunzi emnyama bese uzojaja umuntu ofaka ingubo emnyama igown lo muntu yesa ngithi ngiba nesizi mangikhuluma ngalento bhatanani because abantu bayayijaja and
ngiyathanda ukuthi into mongayazi ngicela ukuthula. If you feel wena ukuthi ingubo emnyama iyizilo, it's a feeling yakho. Yeke hlala kanjalo. Kukhona umoya ekuthiwa yinzunza. Khona emnyama, khona emhlophe. Uzobathola abantu bakhona, umuntu akhona agijimiswa yingubo emnyama. Umuntu ongayazi ayinyanga bazomuhlabela bathi siyageza, bakuhlaba kanti lo moya ufuna ukukhushulwa. Inzunza it's a package esikhwameni somuntu. Inzunza part and parcel yomuntu. Umuntu onenzunza yakhona ukuthi abe crippled angahambi engalimalanga phathalana. That's why ngithi ngifike la usizi ngoba mina mangiyophakamisa inzunza bengakhona ukuhamba. Mangiyombathiswa leyo ngubo. Uma wami ngahambiswa eMozambique uma wami angazi because ugobela wamathi angifuni umuntu ozosala abambe inhliziyo ukuthi uyobuya nala uyakhona. Ngaleso sikhathi ngiyinyanga ngithwasile akiyazi lento ngiyoyenza ngayoyifundiswa ubaba eMozambique. Ethi na into yakho ntana and ngaleso sikhathi mina bengiloko ngirejecta mangivuka ngikhulekisa le ngubo engiyibona ukuthi angeke ngize ngifake mina ingubo emnyama. Inguma abathakathi ngithi ngigijimiswa ama 666 without knowledge ukuthi lento yiyo into yami engamele isikhwama sami samandiki namantsawu lawa abangiphethe uya umuntu umnikazi wesikhwama lo. And I didn't know because ingqondo yami beyithi ingubo emnyama is bad. As much as kunalento ukuthi umuntu athi ikhandlela lemnyama is bad. Kanti ikhandlela lemnyama mawushisa it's a shield. It's like a clock. Iyakufihla mawukhanda izinto okhanyisa ikhandlela lemnyama. Ikhandlela lemnyama liyakufihla kubathakathi. Abantu badiscredita ikati elimnyama njengoba abakuthiwa ikati elithakatha kanti lutho. Ingubo emnyama inabanikazi bayo. And it's not everyone ozweyiphupha kodwa mase uyiphuphile wangena esigodlweni nomuntu ongenayo angayazi ayikho into azokwenzela yona. Uyolahla imali. Abantu abaphupha ingubo emnyama bayoyiphupha ingubo emnyama baphinde abantu bakhona most of them banabalozi. Most 90% of them banabalozi. Banabalozi banemdzawu waselwandle baphinde babe nenzunzo emnyama. Ngoba inzunzo emhlophe ihambelana nesithunywa. But inzunzo emnyama ihambelana nomdzawe namabutho. Abaselwandle. I-charger yakho mawuyinyanga you have to know ukuthi i-charger yakho ikuphi. Ngikhuluma ngabantu abathwasayo, angikhulumi ngabantu abathatha izinto bese bathi mina nginje. Ngikhuluma ngabantu abathwasayo abayayo ukwenza ama rituals are relevant. Angifuni ukujula ngayo. But abantu bakhona most of them bazophupha umhlaba ongaphansi kwamanzi. Enzunzini. La umuntu akhona azohamba freely. Kube ukuthi komile ubona imbuzi ubona inkomo ku right or aphuphe indlu phakathi kwamanzi abona ukuthi kuyahlaleka or aphuphe vele bembiza bathi woza sila kusenzunzini. As much as I always say kubantu bathi inzunza inzunza ispirit esinjani. Inzunza is a clan pathanani ehlala phansi kwamanzi. Ngikhuluma ngabantu abaphila, ngikhuluma ngabantu abamomate. Angikhulumi ngama-moment, ngikhuluma ngabantu abakhona ukuthi subconsciously basithathe basihambise labahlala khona. It's a very good nice world. Akho carbon dioxide, akho ukuthi kungcoliseke umoya kanjani. Ayikho indaba ukuthi wena uzoba nesibaya sakho lapha, yonke into yethu. Ayikho lento ukuthi wena uzobuphekile la uphekela uNashabana njengoba ezofika uphekele bani wonke umuntu ofuna ukudla uyadla kulelo photo.
abantu abathwase inzunza mina ngithwasela inzunza Uyathwasa. yes ngithwasela inzunza emnyama mina Okay. angithwasalanga inzunza emhlophe ngathwasela inzunza emnyama and umuntu othwasele inzunza emnyama knowledge yakhe othwase emntwini inzuzo emnyama knowledge yakhe nomuntu othwase straight enzuzeni ayifani Umuntu othwase inzuza nomuntu othwase straight enzuzeni. Yeah. Is that what you said? mina ngithwase kubaba kaToto ne eMozambique ubaba kaToto unomhlanga la emuva. I always say kubantu ngithi umuntu mengakutshela ukuthi uthwase emanzini mphathanani athi kuwe mina ngahlala emanzini ngathwasa emanzini uthi ngicela uthi uvele uthi nje ngicela ukubona umhlanga wakho emqolo. Mina angithi bathi ngikhuluma ngokwami uGobela. Uthi akakutshengise. Yazi abantu babakhohliswa kakhulu umuntu ayinyanga abe lapha. Mina ngahlala 3 months emanzini. Mina ayikho inyanga engahlala 3 mina owami uGobela wahamba before ayeza 12 years waphuma egugile. Indaba isikhathi sangale nesikhathi sangapha sifani. Wow. Ngale futhi abanayo indaba ukuthi u10 o'clock manje 1 o'clock manje isikhathi indaba ewatsha isebenzi ngale. So ke uGobela wami mina wathwasa enzunzeni. Wathathwa ngoba enzunzeni awuyiyeli uyalandwa. And futhi akunegotiate. Uyathathwa. Waya lapha wayothwasa. I always ask myself mangizwa inyanga ithi abekho abantu abathwasa emanzini. Yes bathwasa enzunzini abathwasa emanzini ngoba baya crosser amanzi bawashiya emuva bayale. Oh. La khona umuzi khona and then it's a land like us. Oh. You understand? And ayikho indaba yenyoka ukuthi uthele uthathwe inyoka. Mina uGobela wami akathwasisanga inyoka. uGobela mina wathwasisa umuntu. Ngale. Yes. Akusinyoka emthwasisile. Wow. Uvela umhlanga la emqolo. Yingakho ngithi umuntu mengakutshela phathanani ukuthi yena wathwasa emanzini. Akakhomba umhlanga. Asta. Akakhomba umhlanga. Lo. Wala. Akukhulumi ngokuthi ngikhuluma ngowami uGobela owangithwasisa umdzawe nenzunza. Unawo. Right. Letha bama 2 months nani ayikho. Abanye bathi 2 years. Ayikho kwa 2 years ayikho phathanani man. Akame phambi kwami mina ngicela ukuthi ngahlala 6 to 7 months nomuntu onomhlanga nange date laba bebezo ngoba every year umhlanga wakho uyakhwatha ngenkomo bese bathela inyongo la emhlangeni wakhe bengikhona. Khona abanye abantu abebe ngayenza iPodcast noNtsiki ngikhuluma ngayo uGobela wami wangikhuza kodwa ngeke ngayibrush ngithi abantu ngesikhathi bayadinga ukwazi. So ngayibrush but because of abantu bebesebemfuna kakhulu wangasathanda. And I stopped referring people to him. But abayile kuye bayazi balibonile. And I always say angifuni umuntu ozothi mina ngahlala emanzini yabona mina ngisebenza ngeevidence iphathanani ebunyangeni. uGobela wami naye kuze angithathe angimukise enzunzeni is because of my inquisitiveness. Nakhona ngayohlala few minutes but it seemed like a long time but it was few minutes because I couldn't breathe the way abantu balapha baphefumula ngoba mina umhlanga nginawo. Oh. Do you understand? So I had to come back fast. Right, angeke ngiphinde ngiye lapha because abantu bakhona bangirigade yabona njengo ngathi nje mhlambe I'm not homophobic but
uhlale nomuntu waseZimbabwe, then you will feel ismell different than ours. So they felt something like that ngam. And then I didn't like that. Oh. That is why ngithi angangiphinde ngiye. As much as ngiyithanda leyo ndawo, it's peaceful injani, but angangiphinde ngiye because of they see dobunyanga bam. Ngoba labantu laba abathi umkhulu wakho kanje. But usibanibani wakasibanibani owazalwa usibanibani mababuya bekubuza uma wakho ngegama nesibongo. That is why ubunyanga bam azange babuthathe serious ngoba mina ngithwase lento ukuthi ngiyoqala ngokuhlola ngamathambo. So I felt downgraded. Oh. And ngihamba nobaba ubaba mina ukubiza ngegama usangena. Athi phatanani why ungazange nosibanibani why uzawe wani bahlola kanjalo yingakho mina mangifika lapha ngoba bengi curious ke but ngasola bekuthi bengiyapi. But I love the fact that I went and bengingaphuphi ngaya physically. And yingakho ngithi mina mawungezwa umuntu ethi kuwe phathanani ngithwase emanzini. Fine, asikuphikisi. Sicela sikhombe nje umhlanga. Ukuthi uphefumula ngani ngaphansi kwamanzi. Umhlanga wakho ukhathwa nini? Inkomo yakho inkomo enjani le oyihlaba ngoba mina ngiyazi ukuthi inkomo yakababa wami ehlatshwayo yile emhlophe enemibala emnyama. Ngaphandle kwaleyo nkomo ayikho enye inkomo ekumele ukuthi ayihlatshwe makukhathwa lo mhlanga. Lo mhlanga mase kufika isikhathi sokuthi isikhathi ukhathwe uyambona nje ukuthi akabi right. Uyabona ukuthi khona into edingekayo kulomuntu. Then iyafa. Khona omunye umama, omunye ugogo bekahlala eJericho mawuceda kudlula eMabuluka. Bekanawo nayo umhlanga. It's unfortunate usheshe washona, but I think abantu baseMabuluka nasebantu baseJericho lihlakaning that side they know her. Naye bekanomhlanga bekathwase emanzini straight. Wahamba esasemncane yabona amanzi inzunza angeke ikuthathe so wazi izinto zasemhlabeni. Bakuthatha usasedom uyofunda ngale. That is why noma umuntu akhona ekhuluma ukhuluma isinto they speak in riddles. Abakhulumi njengami nawe, they speak in riddles. Uzokutshela ukuthi lento uyibona ugibela isihlahla ngiyibona ngihleli phansi. They speak in riddle. You have to read. Mina ugobela wami mangabe ujahile angeke umuzwe ukuthi uthini kuwe. Noma ekuhlola noma uzile uzodinga incedo. Mele uhlale phansi ujule makhuluma nogobela wami. So ke yilento ukuthi yile language ayaziyo from that side. Akayijwalanga leyo yethu ukuthi ngizothi phathana ngicela amanzi. Thathana bajwayele ukukhuluma isinto. Now inguba emnyama ikhona ijazi lakhona, kukhona igown yakhona. Kunejazi negown. Yes. Wow. Right. Mina mangiyokhuphula mina ngithwasa ngenzunzeni phansi. Ngithwasise umkhulu okungukuthi yena uye othwasele mina angithwasanga le. Ngiye ngayongena esithwasa lakhe ngihambisa ubaba uzwana. Because wabona ukuthi le engiphethe ifuna yena. Bangihambisa. Right. Yena amajazi wakhe awafani nalawa wami. Because eyakhe iphezulu kwaleya ngoba yena waya lapha. Wayothwasa khona. So ke mina igown yami ine trim yengwe. It's not 100% black. Ine trim yengwe meaning ngisemhlabeni. Wow. Isabamba isimo sentaba ine trim yengwe. Meaning ngikuphi? Emhlabeni. Semhlabeni. Angikho ngale. Ngale. Yayibona? Yes ine impamba because ngayiboniswa. But that does not mean ukuthi mina ngayothwasa ngaphansi kwamanzi. Cha. Azange futhi amanga ngeke ngize ngiwasho.
Yes, inzunza ngiyithwasile, kodwa inzunza ngayithwasa emntwini la emhlabeni. Ngayo imbathiswa ke igown yami emnyama ebusuku elwandle. Ngihamba nabantu only abambathiswa lawo magawn. Laba ebebeze nogobela wami basale esigodlweni because bebengenawo. Kwahanjwa nalaba abanawo nakhona mabeya mangiyongena mina ngiyofakwa bebembatha amagawn. It was creepy because everyone was wearing black. But if you don't know it, uzoba nalento ukuthi ngathi kuyathakathwa la. As much as umuntu onga understand isonto leka Israel, umuntu onga understand ngoba ningene ebusuku bese kuthiwa khontwezwayo lapha yana enobuthakathi. Until you get inside and experience and know what is going on, then you know ukuthi isonto labantu abadala. Same as inzunza. And abantu abanezunza bangakayiphakamisi bahlushwa yithunzi endlini. Uzobona isithunzi esimnyama. Omunye azabe nama-nightmare. Yabona lento ukuthi ube nebathi yini ngesilungu nkosiyami? Angisazi. Sleep paralysis. Yes. Uzwe ngathi khona into ezayo kuwe so. Mebefuna attention yakho. Abayenzi njengedlozi lokuthi bazokuphuphisa amanzi, bakuphuphise ubuhlalo, bakuphuphise incha. Bayazizela kuwe. Bezodila nawe. Yes. Hey. And they can even speak to you through another person. Ungahlala emall mhlambe uthi hayi sengikhathele ithi ngihlala ebenchini kancane ngeke ngikhokhe umoya kufika umuntu afika ahlale phambi kwakho. Unjani ngikhona? Hayi nama nails wayewafakile. Wafakela namazipho. Intombazane enhle njengawe seyifakela amazipho. Akusakhulumi lo muntu. So ukhuzwa ubani? Ilonzuza. They can give you messages through other people. Bekhona omunye umntwana ethi kimi yazi gogo mina I feel like I'm a go-to person because everyone onenkinga utshela mina. Abanye angibazi umuntu avela ahlangana nami sixoxe kube mnandi agcine ngisho ngisebhasini umuntu angitshele zonke inkinga zakhe akhale phambi kwami inzunza emhlophe le. Sikhalela kuyo. Inzunza emnyama ihamba namabutho. Sebenza ngegazi. Abantu bakhona bazophupha izingwe. Umuntu aphupha ahamba namabhubezi. Umuntu aphupha ahamba nezilwane zasehlane. Because inzunza abantu basenzunzeni phathanani as much as bahlala phansi kwamanzi, as much as nathi sikhona ukuya khona, bayaphuma and they walk amongst us. And they can mate with us. Sinabo abantu abanegazi lasenzunzeni unknowingly. Umuntu amangale yena njalo uphupha into zasemanzini. Yena njalo uphupha phansi kwamanzi. Yena njalo sezindumbeni phansi kwamanzi. Yena njalo utopha izinto elwandle. Yena njalo unegazi lasenzunzini. Because they made with us pathanani uyahlangana nendoda eclubini inhle ephuphuma uboya ismart athi nje aspotele fast nyapotel ethi mawuqeda wena mawungena emotweni uhamba uye kwakho hamba abuyile emanzini. Uyomdopha umangale khona abantu abathi mina nginengane nomuntu obesebenza ku construction. I-construction yathutha mina ngimazi lo lendoda ukuthi ngiyomfuna ngiyomtholaphi. Isibongo sakhe esixakile nje angisasikhumbuli. Kanti bekamate nenzunza. Because normally when they go they erase the memory. Noma ungambonela kabi ukuthi umuntu onjani they erase, they shape shift labantu.
They shift in a way yokuthi maka siyahlangana yazi ngahlangana naye eMarabastad khona indawo bathi Marabastad sithenga khona izinto ngezwa inwele zami zithi angithi mina inzuza ngayikhuphula ngazwa inwele zami zithi ngithi he kaze labantu abalana mhlambe bageze ngemithi enjani kwathini konje kuthenga inyanga sengiyacasuka ngithi kumathwasa ngithi ngohlala emotweni niyazazi into eniyifunayo because my spirit beseyixoveka kanti bengihamba nomuntu bengihamba emva komuntu wasemanzini ene ithema ngiceda nje ukukhuluma namathwasa ngithi hayi ngihamba mina umoya wami futhi uyaxoveka ngathi khona umoya mina I thought umoya ngathi khona umoya wasemanzini o stronger than mine irritator ispirit sami ngicela kuyohlala emanzi emotweni nazazi into ezimele ngizithenga wajika wangibuka amehlo wami couldn't look straight to his eyes ngezwe ngathi ngiyadonseka ngabheka phansi and I knew right there ngoba mina ugobelo wami bheka ngifundisa kushema ungifundisile noma egugile kanje kodwa wangifundisa Nkosi yami ngagoba ngabheka phansi ithe makajika hamba ngathi Mathwasa hambani ngemotweni into engayikhuleka that day ngibonga nje ukuthi at least ngihlangene and ngikhonile ukuthi ngizwe ukuthi umuntu loya ngoba labantu abangale as much ba abantu abafani nathi phathanani their vibrations are very high mangabe uphatha umuntu omubi angeke kube possible for you to be around him angeke ungaphuthuleka manje mangabe futhi uyathakatha ungaphuthuleka manje urole lapha uconfess izinto esingazizwe as long as lo muntu ekhona so ingubo emnyama bafethu it's sacred it's sacred kukhona abantu abayisebenzisa kabi ngiyavuma kukhona abantu abayisebenzisa kabi ubuthakathi kukhona izinyanga eziyisebenzisa kabi mhlambe laba abanezigubhu zokudonsa nani bayifakeke ingubo ezimnyama it's fine but the originality of it endabeni yomoya it's sacred and challenge wena umuntu onengubo emnyama challenge ngento zasemanzini uzoba nenkinga ngoba lo muntu ubhekhathwa amajaji ubhekhapha mfukwa ubhekhapha amahosana ubhekhapha amabutho wolwandle ubhekhapha amakhosi welwandle ubhekhapha yithunywa zaselwandle. Okay, I think we need to close this part now, moving to the next one. Okay, wow. Yazi uvela ukunike information ngiciye ngingasazi ukuthi bengikuphi kwenzakalani. But anyway, now you just touch because bengifuna ukuthi ukungifundise ngiyengizwe kuthiwa kunomfukwa nomdliwa spirit. Can you please? Because what I've heard and what I've learned ukuthi some people baya confuse umdliwa I think inenzuza if I'm not mistaken. You are here to correct me. Yes. So I just want to understand ukuthi umfukwa nomdliwa, what is that exactly? Ngikhuluma ngama spirits. Remember siqale la ngithe mina khona idalwa kukhona idlozi na. So bekela idlozi esideni because idlozi is the umbrella board. Ngikhuluma manje ngeyidalwa mangabe uzokhonjwa thiwe wena uthatha isikhwama sasekhaya maqeda khonjwa uyovuselwa imimoya ethile ekizoba icombination for isikhwama sakho. Okay, uyovuselwa ukhokho sibanibani azovuka kuwe njengegedla umuntu owazi imigomo nembandela yaledlozi leli. Uyovuselwa ugogo sibanibani kini khabo mama azokungena as
isithunywa angithi ungenwe umkhulu sibanibani mhlambe 5th generation or 7th generation kuwe ozokungena mhlambe indzawe depending ukuthi ushone kanjani. Okay. Na labantu abayazi imigomo nembandela yaleli dlozi. Masithi umuntu ungenwe idlozi we generalize lento yakho. Mase si categorize sesithi unedlozi wena ngoba unedalwa ezitheli, unedalwa ezitheli contributing to idlozi lelo. Sha. Manje ke bese umuntu abane nenzunza abene nemfukwa labantu abafana abasebenzi futhi ngokufana abasetshenzelwa futhi ngokufana abe nesithunywa abe omunye nomunye futhi unempahla zakhe nama rituals wakhe ondiki laba nokuzwa abantu bathi umdiki umoya wakhabo mama or umoya wakhabo baba kanjani. Indiki mina ngiyazi idlozi elifuna ukulashwa ne o isidalwa esifuna ukulashwa lingena emzimbeni wakho lizolashwa ngamagobongo kuwe. Right. Bese kuba nemfuko. Umfuko futhi uyahlupha phathanani. Umfuko akusumdliwa. But umuntu wakhona uba nama suicidal thoughts. Umuntu wakhona uhlushwa depression. Abantu bakhona kancane oxygen yenzani. Hey nene nimela ayobona psyche in. Angifuni ukujula kakhulu emfukweni ngoba ijule kakhulu ebunyangeni. No problem. Ngoba sikhuluma nabantu futhi Yes, no problem. But nje it's not like wonke umuntu one-suicidal thoughts unomfukwa, but umfukwa most of the time benamahosana khona abanye bathi amahosana. Most of the time abantu bakhona banama-suicidal thoughts. So upushwa yilento. That's why bengithi mina uvuselwa spirit ngendlela ashone ngayo. Right. Ngoba khona abantu abanye sikhona ukupick up ukuthi unomdzawo because if impi around yena most of the time. Most of the time kuye hlezi kuliwa nje kunegazi nje yes. Ngaphandle ukuthi ama signs wasemzimbeni but around kuyaliwa. All right. Umdliwa umoya. Ngifuna ukukunikeza iexample ezobalula. Yimi nawe phathanani. Uyangibiza uthi nashabalala na indlu yami. Ngicela ungidecoratele. Bese mina ngithi interior decoration yendlu ngiyenza nge-6,000 phathanani. Right, siyavumelana. Hayi khuleka. Material ngizoyithenga ngizokunikeza i-6,000 yakho as long as ngibona ukuthi umsebenzi uqedile. Fine. Ngisebenze mhlambe ngizosebenza le ndlu yakho for 2 to 3 days or 5 days. Bese ngiyaqeda ukusebenza. Base ngizolanda imali yami sekuyimpi. Yo. Hayibo phathanani nginike imali yami. Hayi nashabalala futhi ini awuyenzanga kahle. Futhi ini hayibo uthe ujabulile nje. Hayi futhi ngizokubizela usiba sibanibani nanginashabalala yangihlukumeza. Hayibo phathanani nginike imali yami. Naku sengiyaphushwa ema stepsini sengiyowela lese ngiyafa. Ngifeleni ukuzofuna imali yami. Mangiqeda ngifele kuphi? Kwakho. Ngiya kanjani ekhaya bazi ukuthi ngibuya nemali. As a spirit I still have that mentality. Ngishiye ingane ngizithembisa ukuthi ngizokuthenga into zesikole mangibuya ngisakaphathelene ngiyocollecta imali yami. Wena khuleka into zesikole batshela ukuthi kusasa uzuza nazo. Ukudla ngizosala sengikuthenga lapha emall njengoba sengibuya kuhleliwe. Ingane zami zingilindile. Nakho sengiphelele kuphi? Kwaphathanani.
ukuvuka kwami lapha ngiyowaphinda ngikhuphuke la masterpiece. Ngifuna imali yami Phathanani. Bese ngilongizungeza indlu yakho. Ngiyohlala la kuthiwa khona kuhlala abantu abadala eMsamo. Remember ukuthi nginolaka. Ingane zakho mayifika lapha eMsamo bathi mhlambe bakhuluma nawe so ushonini bakhuluma nawe. Mkhulu yazi ngiyagraduate ngicela inkomo esibayeni in ngishaye ngiyibulale zonke inkomo. Ayikho ingane akaPhathanani ezograduate ihlatshelwe inkomo ezami soloko zangilinda. Selokhu zangilinda. Hayi ngiyasacela bomkhulu nabogogo umntwana kukhona abantu abezayo bathi uzolotsholwa. Vale yonke lento. Ukwatile phela. Ufuna i6000 yakhe. Okay, dokotela. Yingakho umdliwa kuthiwa uyafenjwa. Mawuzokhishwa ekhaya. Awukho umuntu umuthi okhipha umdliwa. Uyafenjwa so that nibe nina umdeni nibe ne one on one nawo lo moya nixolise nimbhadale whatever ayikolodwayo. Akhona ukuthi enzeni akabuyele ekhaya. Dokotela, you know content ayiqeda la ekhaya, your word of wisdom. We've been sitting here. Word of wisdom, please. To the Manchies, of course. All right. Angibuyele engubeni emnyama ngivale ngayo. Yebafethu nina eninemoya. Ingube emnyama is not bad. Inhlanhla enkulu ukuthi uphuphiswe ingube emnyama. Amandla phezulu kakhulu futhi lawa embrace it. Abawa embrace Phathanani into zakubo lezo and then it's an inheritance. Yazi kuyahluka ukuthi wenza izinto emfuleni nokuthi uzenze elwandle. Amandla ayahlukana when it comes to money. Ubheke abantu abafaka igown emnyama. Iyakwakhe. And most of them ama relationship ayabheda ngoba labantu bazifuna ukubonakala ebantwini bebodwa. Yingakho ngingaba nomuntu wami kodwa ngiyahluleka ukushintsha isibongo ngoba lento engiyiphethe into yakwashabalala. Wow. So mawuphuphiswa engube emnyama. Mfethu embrace it. And then wena one dlozi noma kuthiwa imimo yakho iselwandle. As long as uphupha ilwandle ikhona into yakho elwandle ungangabazi. Hamba olwandle. Hamba elwandle nomuntu orelevant. Khona bogobela okungukuthi yakuthwasisa wena unenzunza selwandle noma unomdza waselwandle. Ngalesikhathi yena ugobela khona akazi alibhathe elwandle. Mara ufuna ukuthi akuthwasise angeke izilunge. Ngiyacela bogobela learn to refer. Learn to refer. I love it. There was an episode I once did like Manchies and Thoughts. Manchies. The guest said nalo gobela okuthwasisayo ubukhosi bakhe aphelele. Ngiyakhuluma nale. Uyayikhumbula ne? Ngalala kabuhlungu ngaleyo so statement. Okay, no, I was just saying. On that note, it's a wrap. Dr. Shabalala, thank you so much. Good night, Manchies. Good night. We love you. It's season 20, darling. Season 20. Season 26 years of Manchies and Thoughts. Of course, on my own, darling. Dr. Shabalala, I've got nothing but love for you. Sabo. Don't want some meat when we are doing that? Did you eat? Are you still fine?